ngisayiphilela nawe mfokazi konakala ukuthi ufike lungqesta kwakungakumnandi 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 ngisayiphilela nawe mfokazi kwakungakumnandi ngisayiphilela nawe mfokazi konakala ukuthi ufike lungqesta nangingazokuthi lo muntu wesifazane mangakuhleka naye sekumele ngikanani nangingazokuthi lo muntu wesifazane mangakuhleka naye sekumele ngikanani lo muntu uyaxabanisa lo muntu uyaxabanisa umuntu uyaxabanisa lo muntu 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 uyaxabanisa kwakungakumnandi ngisayiphilela nawe mfokazi konakala ukuthi ufike lungqesta kwakungakumnandi ngisayiphilela nawe mfokazi konakala ukuthi ufike lungqesta kwakungakumnandi ngisayiphilela nawe mfokazi konakala ukuthi ufike lungqesta